أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngikhuluma nawe ke manje. Wena ozaziyo ukuthi wena iprofession yakho ukuhlukanisa imphefumulo nani nemizimba. Ngikhuluma nawe manje. Wena ozaziyo ukuthi wena ungudokotela wama-abortions. Ngikhuluma nawe ke manje. Wena ozaziyo ukuthi wenza ama-abortion elokishini ngokungemthetho. Ngikhuluma nani ke nina enikhulelwayo bese niyohushula lezo ngane lezo. Ngikhuluma nani nina enizalayo bese niyayisuffocate niyayiklinya. Ngikhuluma nani nina enizalayo bese nizivalela eplastikini le-JM lakadoti uyoyilahla esitomkokweni. Ngikhuluma nawe wena oyizalayo bese uyifaka eplastikini ka-JM uyivalele isuffocate ingane bese uyilahla esigangeni idliwe izinja. Ngikhuluma nawe. Ngikhuluma nawe wena oyizalayo uyiklinye. Ngikhuluma nawe wena oyiminzisa ngamanzi ngenxa ye-boyfriend. I-boyfriend ithe angimfuni umuntu onomntwana, uyayithatha ingane wena uyemfuleni uyoyiminzisa ngamanzi. Ngikhuluma nawe wena ohlangana ne-boyfriend utshela ukuthi angimfuni umuntu onomntwana, wena uhamba uyothenga i-Alprima uyifake ebhodleleni lomntwana umncelise afe umntwana. Ngikhuluma nawe ke manje. Lalela ke manje. Izinkinga wena ozilethela zona ngokwenza lezo zenzo lezo. Ngikhuluma nawe wena obona ukuthi omunye umuntu umndeni wakhe ukuphila nawo awusamfanelanga. Abantwana bakhe abasamfanelanga, indoda yakhe ayisamfanelanga, umfazi wakhe akasamfanelanga, abazali bakhe abasamfanelanga, izingane zakhe azisamfanelanga. Ngikhuluma nawe ke manje. Ngivule la incwadi kaGenesis 4. Ngizoyiqala la kubani? Kuverse 8. Genesis 4 verse 8. Ngikhuluma nawe wena mthakathi. Wena mkhunkuli ozaziyo ukuthi wena awuzwani nento enhle. Mawubona umuntu enza into enhle wena ubona ukuthi ngcono umbulale. Ngikhuluma nani nina enilinda izingane zabanye abantu zifunde zize ziqede zibe ama-graduate igogode ithwala imqhele bese niyayibulala ngoba nizwisa abazali bazo noma abantwana bakubo ubuhlungu, ngoba ungafuni ukuthi avuse ikhala kubo, ngoba ungafuni ukuthi ajabulise uma wakhe. Kudala uma wakhe evuka ewashela abantu esemakhishini. Kudala ubaba wakhe evuka athatha amaloni efundisa le ngane mangabe isiqedile ukufunda, wena ngegraduation party yayo uyifakela ushevu ukuthi ayife. Wena one day before igraduation party yayo ifikile ibuya phesheya, niyahlangana nalabo lihlangana nabo niyayinquma leyo ngane leyo, nicuya izitho zomzimba. Ngikhuluma nawe wena thisha owahlangana nezingane zesikole no mistress esikoleni no principal, nanquma leyo ngane leyo eniyinqumile ngoba iphase kahle yathola ama-A's kuwo wonke izifundo zawo, yaphasa ngamalengiso. Ngikhuluma nawe manje. Ngithi lalela ulalelisise. Wawuyifunde sisalani lengane? Nina benifunda naye mase nivuma ukuthi akabulawe acuye, kanti bekuyiclassmate yenu kanjani? Wena mistress athi uyifundisa, wena principal athi uphethe leso sikolo, ngoba njengoba lengane ishaya ama-A's iphakamisa igama lesikolo sakho. Seniyinqumelane nicuye amaphatho omzimba nithwale ngayo. Ngikhuluma nawe manje. Lalela ke. Genesis 4 verse 8. uKhayini wakhuluma ku-Abela umfowabo wathi masiye endle. Kwathi besendle uKhayini wasukela umfowabo u-Abela wambulala. Wayesethi uJehova kuKhayini, uphi umfowenu u-Abela na? Wathi angazi, ngingumlindi womfowethu na. Lalela ke. 10. Khona wathi wenzeni na? Izwi legazi lomfowenu liyakhala kimi lesemhlabathini. Noma ungazi uyenyangeni uthi uyogezwa, uyokhishwa ithunzi elimnyama, uthi umdali izwi lakhe liyakhala emhlabathini.
leyo nyanga leyo ekugezile ayugezanga umhlabathi. Izwi lakhe liyakhala kuphi? Emhlabathini. Izwi legazi laleyo ngane leyo wena osuyibulele wathwala ngayo. Izwi laleyo ngane wena osuyibulele ngobulayo umzali wayo liyakhala enhlabathini. Noma ungageza ngembuzi, ugeze ngemvu, ugeze ngemvukuzane, ugeze ngesandawana, ugeze ngeqhute, ugeze ngenkomo, ugeze ngehashi, ugeze ngembongolo, ugeze ngengulube, ugeze ngembila, ugeze ngemfene, ugeze ngenkawu, ugeze ngobhejane, ugeze ngendlovu, ugeze ngengwe, ugeze ngengwerule, ugeze ngenkentshane, angikhathali. Ugeze ngeqhina, ugeze ngonkonka, ugeze ngembabala, ugeze ngomathanazana, ugeze ngekhonde, angikhathali. Ngithi mina izwi lakhe liyakhala enhlabathini. Akusho mina. Lalela-ke isiqalekiso sakho. Usuqalekisiwe emhlabathini ovulile umlomo wawo ukwamukela igazi lomfowenu esandleni sakho. Usuqalekisiwe-ke wena. Nazi-ke iqalekiso zakho, lalela. Uma ulima umhlabathi awusayi kunika isithelo sawo, wena uyakuba ngumhambuma nozulane emhlabeni. Siyababona thina imihambima nozulane. Izwa ngami ngikutshela. Mina ngibabonile abantu benquma abantu phambi kwami ngibhekile. Ngibabonile abantu bedubula abantu phambi kwami ngibhekile. Ngibabonile mina abantu behlukanisa umuntu bemhlinziso kwembuzo kwenkomo ngibhekile. Namhlanje ngakubonisa imihambima yabantu ade benza lezo zinto lezo. Lento esifunda la ayiwona amanga. Uthi umdali wena isiqalekiso sakho wena ngoba uvulile ini umhlabathi ngegazi lomfowenu. Isiqalekiso sakho uyoba uzulane, uyoba umhambuma. Sihlale sibabone eziteshini umuntu ehleli phansi uthi mawuthi udlule eduze kwakhe uze umuntu ethi ngakutshela ngathi ungezimanga phakathi kwabantu. Usewuzulane, usewumhambima, useyisiyabhuyabhu, useyisinothongwane, usewulopholo, awusamtholi ukuthi usikhathi sini. Ngoba wenzeni? Uyitshela ukuthi uclever. Angeke mfowethu, angeke dadewethu, mama wami, baba wami, angeke. Ayikho inyanga, ngikubhejela mina, ayikho inyanga iyobe ikukhohlisa iyobe ifuna imali. Ayikho inyanga eyokususa ithunzi lokuthi wena ubulela umuntu. Inyanga eyokususa lelo thunzi, inyanga ezosuka ihambe iye la umbulelele khona, ifike iloye leyo nhlabathi leyo. Ilikhiphe lonke lelo gazi lelo kulo mhlabathi lingayithinti inhlabathi. Iyona nyanga leyo ke wena eyokususa lelo thunzi lelo lokuthi wena ukhipha umphefumulo ongenacala. Ayikho, idlala ngawe. Yizwa mina ngikutshela, akusho mina kusho umbhalo. Uthi uvulile umhlabathi igazi layithinta inhlabathi, usuqalekisiwe wena. Uyoba uzulane, uyoba umhambuma, uyoyibhadala zonke imali uyiqede. Kodwa wena mangabe ukhipha umphefumulo ongenacala, lahlangana igazi nenhlabathi, kuphelile ngawe, is over. IQuran masifunda uthi umdali isiqalekiso wena ositholayo ngokukhipha umphefumulo owodwa ongenacala ufana nomuntu oqalekiswe ngokuthi ubulala abantu emhlabeni wonke jikelele. Wonke jikelele. Yiphi inyanga ezokulapha leyo nto leyo? Ngokubulala nje umphefumulo owodwa, bangaki-ke wena usubabulele? Umdali mayethi one soul, one, umphefumulo owodwa uhlukanisa nenyama ngokungemthetho. Ufana nomuntu wena obulela abantu abaphila umhlaba wonke. Yonke le 12 billion yabantu abakhona emhlabeni nabazele namhlanje nabasazozalwa, wena isijeziso sakho uzotshengisela ukuthi ubulela abantu umhlaba wonke jikelele. Hey bafowethu, basobhana. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.